Alright, asubuyele enkundleni. Sibonge kuwe Mvelase ngale netechnical yakho ukuthi nigcine lilungisile izinto ezike zathi ukusithi kancane, kodwa ke umdlalo omuhle uyaqhubeka njengamanje laphana emashini laphana ku starting line. Asefikile amahashi amile laphana njengoba kade ngisakuthulwela ukuthi ngabe ziboshelwe kanjani kule race. Sizoke sibona ke ukuthi ngempela ukuhamba kwesikhathi iyiphi iyona inkabi ezoqhamuka nazo ihola phambili ishiya osukwini namhlanje. Yebo ukhona lafana umlilo akhona lapho ikhona uNdiza uJivaza umfulongashi ukhona uTornado indlalifa amazondo uhamba kube lafana ungumzongenacala idiploma umzono otshwala inguyazana Hlokoloza phinda mzala bathi ucommander bekhona lapha umshini umist kanye noSwenka ihomework kube nokiss kube isichitha umcimbi. Amashi akhona namhlanje asazi ukuthi kodwa kuwo wonke lamahashi ngempela ngabe mazondo namhlanje uzoba kanjani, ngoba amahashi ayaviva lapha manje ku starting line angasuka noma yinini. I-race lena ngempela ezonyakazisa inkundla, i-race lena ezoshisisa inkundla, i-race lena amadoda wabona ekhombana acishe namhlanje axabana ukuthi ngeke ubani ashiye bani bathi lutho kagogo ezola namhlanje lapha endaweni yaseHerigwara kwisama cup bathi Herigwara Summer Cup kuNovember enyakeni ka2022. Silindele ukuthi le race isuka noma yinini njengoba isidlulile lapha kodokotela bathi kuyicwaninga. Athe sibone manje ukuthi kwenzakala kanjani lapha manje ziyasuka yini lapha ku starting line. Athe sibone isukile, athe sibone iphikelele ngasesikoleni ziyatela ebhayike efuna ukuphuma phambili. Hayi wayiqashula umfana wafake lokugcina igiya isuka. Asaze ukuthi ngempela ukuthi kobe kunjani. Nanka amazondo mathele phambili, amazondo evula igebe lapha ka 20 meters isuka. Hayi ziyawanamatha wena wabona izinja zihubha inyamazana. Athe sibone kuphela lapha ejikeni lokuqala ziyolibamba ijika lokuqala amazondo lokhetele phile phambili. Yeke uphithizela abantu ngempela ke manje bafuna ukubona ukuthi ngempela ngabe le race lena isitshengisa ukuthi imen race izobe imi kanjani. Athe sibone ayajika lapha amazondo lafana aphikelele ezansi aphikelele lena ngasemzini eyakhe ngaphesheya aphikelele lapha ejikeni lasempelandaba ilokho agijime njalo phambili azimisela watshengisa kwakhathala njengamanje. Iyaphuma inkabi lapha ibomvu lapha ekathi uposition 3 ihlala position 2 iyayibambezela iyafika inkabi ensundu iyicela indlela iyadlula ibuyela kuposition 2. Njengamanje sifikelele ezansi lapha ejikeni lasempelandaba asazi ukuthi kuyothi kushaya isikhathi sokuthi sihlukane sobe sixoxa sifindaba ezifikelela ezansi lapha ejikeni lasempelandaba lokho hambe phambili amazondo ayibeke zonke inyawo phansi awaholobha wanaphutha akho yasho zakudisqualify mazenza njena ngoba ziyibamba ngohlelo ziyibamba ngomthetho omdala umthetho kaMose hayi ngalona nyawo ilokho egijime njalo amazondo ayongena lapha ngempela lapha empelandaba lapha ejikeni elisinda ngendlela esimanga ilokho evule njalo amazondo ilokho wabambi lapha u20 meters bambe ngohlelo umfana akalifaki igiya lokugcina. Ngiyazi ziyaphenduka ke manje ziphikelela lapha ku 200 meters baqala baphithizela futhi abantu. Ngiyasho ukuthi konakele manje nanka amazondo ayagijima manje akhuphuka lapha lapha ku 200 meters ukhala amakhwela manje kukhala umkikizo lapha endaweni yasedazini eKilmoni bathi Herigwara Summer Cup 2022. Iyeza lento nangusha 200 meters yaphuthuma manje iphuthuma lapha 100 meters iyangena iza ku 50 meters iyawabhanqa nje amamitha kabinda bazalutho. Athe sibone kuzokwenzeka kanjani uyangena uphakamisa izandla phezulu umfana amazondo ayishaya intambo amazondo wangena lapha uNdiza iseshishiliza kanti lapha ku position 3 sibona lapha kungena lapha ihashi elungunombolo 3 ihashi lapha uJivaza kwathi isine kwangena ihashi elipunga lapha idiploma. Asazi kodwa ke emajajini ethi ukuthi ngempela osukwini namhlanje azothi ngabe zihambe ngakho yini ngoba phela ibona kumele besinike umnqamla juqu